kahle kahle ngoba ngihleli ngiyi-1 la ngiyacabanga ukuthi iSundowns yayikhipha imali encane for ukuthenga uSales. Ayihambe futhi uyomthenga kabusha uSales yokhipha omunye u62 million. Niya understand ukuthi u62 million sasukhiphelana ukuthenga uSales. Niya understand na? Hawu. Ayi uSales yalazi ibhola umjida nangakori uya assist. iSuper sub lethu madoda. Super sub uSales. Uyayishintsha igame uSales. Uyayishintsha igame. Ubasebhentshini eberead igame nayingena. Ayi. Ayisafani igame. Ayifani nangena uSales guys. Yo what a player. What a player. Bokuthi ubuye eBrazil sekuyabonakala manje. Yonke into isiyasho ukuthi ngibuye eBrazil mina ngiphekiwe. Awumjida uyalazi ibhola. Sales awuyalazi ibhola lo yamjida angifuni ungasho. Yabona khulunywa abantu abazibhola ngempela khulunywa ngoSales. Hazi ngiyacabanga basim appreciate enough thina uSales. Nikani uSales ama-flowers akhe esekhona ku-PSL. Hawu what a player bafethu. Yo